Igama lami nguThabile wakaMzobe, uNgcolwane ubhuti walawala engafundisa abantu ukuhleka bengakwazi. Ngihlelwa ey'ntombini zakaMamshange kwi-New Road, ubuhle bentombi. Ukuyiphatha njengentombi mina angikwenzeli abazali, angenzeli usisi wami, angenzeli ubhuti wami. Konke engikwenza ngikwenzela mina. Njengoba ngihamba umhlanga ngizenzela mina. Angidingi ukuthi ngize ngenzele umzali ukuyiphatha kwami ngoba umzimba owami, mina kumele ngiwunakekele. La ngihamba khona uma isikhathi esiningi usuke engekho, so ukuyinakekela kwami kumele kusuke kumina ukuyinakekela kwami. Kulo nyaka njengoba singayanga emhlangeni kungiphathe kabi kakhulu ngoba siyintombi, sinazo izitha njengoba uyintombi uhamba umhlanga. So njengoba singayanga nje kulo nyaka lo, bakhona bathi we basezovika ngokuthi vele akuyiwanga, kanti cha, no, hhayi, ngoba sivikile, sisakhona na-next year futhi soba khona, sobe sisamile, sobe sowubamba futhi umhlanga, siwumise futhi ngo-2021. Ngiyabonga.